Hey, wena mama we strong so wena loko tshela hey Zimbabwe kuyahlupheka. Awona umuntu abantu strong so abasuthi so ungathi basihlupheka. Right la sikepe igolide senze farming inkomo uyabona. Right okuningi sokubona izinto $4 and then impahla asahlupheka kulo kuthiwa izinto esiphinga impahla lezo ukuthi wena uyangena ezitolo lezenkulu. Thina singena emabhelini ivinazela lezo zingamdala. Singena emabhelini siyazithola sigqoke sibe inhlangano sizama ukulungisa izinto elizweni. Oluyeke. Yeah. Yathi abantu bahle kanjani sabona ukuthi. Ngabona abantu bakamdala. Ahle. Ngiyakubona nendlela ohamba ukhukhumele ngayo so uyathi ukuthi hayi uyasho ukuthi izwe liyalunga. Ogogo ngokuthi bathele kanjani. Babuyahlupheka. Nasothi abasiphethe kanje. Shaba Versace. Ngiyatawula ukuthi Serera ba. Ngiyatawula ukuthi vanhu bayatawula ukuthi eZimbabwe ngiyatambura. Asitamburi kuZimbabwe vanobuya vanoguta so. Siyaguta vanodhara vanofaka sikafu apa.